Sifunda verse number 24. 24. Amen. uNkulunkulu ungumoya, abakhulela kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. uNkulunkulu ungumoya, abakhulekayo kuye abakwazi ukuba bangakhuleka ngaphandle kokuthi basebenzise lokho ayikho, ngoba yena ungumoya. Abakhuleka kuye bafanele, akwazi ukuba ngane walokho, ngane walokho akwazi ukwenza. Baba, siyabonga Jesu Kristu waseNazaretha, lizwi lakho Nkosi kimi sibonga kakhulu ngalo. Baba wethu namandla wonke impela lembewu, yona lembewu esizaliwe ngayo, imbewu engaboniyo. Siyabonga kakhulu Baba wethu namandla ngalo sasilekelela Nkosi, usifundisa lona Baba wethu ongcwele lifike enhliziyweni zethu izikhulu. Baba wethu namandla wonke silikhona izwi lakho, kungathi Baba wethu namandla wonke likubukho ngegama likaKristu Jesu Nkosi ezolunga masingane. Angazi noma mhlawumbe bengenzwakala yini, kodwa ngithanda mhlawumbe ngasebenzisa imali. Amen. Hallelujah. Amen. Sifunda amazwi amaningi la sekale khona kuthiwa uNkulunkulu wambumba umuntu embumba ngomhlabathi. That is number 1. Ithi iBhayibheli wayesephefumulela umoya wakhe, umoya kaNkulunkulu eyophefumulela emakhaleni omuntu, okusho ukuthi phezu kwalo mhlabathi usukhona basengena umoya. That is number 2. Then number 3 bese lithi umuntu akabanga inyama futhi umuntu akabanga umoya, kodwa wasebonakala ukuhlangana umoya nenyama kuphuma umuntu obizwa ngokuthi ungumphefumulo. Then sesithola into esithathu. Now lithi iBhayibheli ke umuntu uAdam waba umphefumulo. Okusho ukuthi uAdam akazange abe inyama futhi uAdam akazange abe umoya, kodwa liyagcizelela iBhayibheli ukuthi umuntu waba umphefumulo. Now uma sifunda futhi uGenesis chapter number 6 sifunda verse 3, sithola selithi iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu umoya wamawuzubusa njalo umuntu njengalokho umuntu eyinyama. Genesis chapter number 2 verse 7, umuntu simthola ethiwa ungumphefumulo, kodwa bese sifika ku chapter 6 umuntu useshintshile ekubeni umphefumulo kodwa wazi waba inyama. And manje uNkulunkulu uyacomplaina ukuthi khona into kade ngimnikezele umuntu kade sawumphefumulo, manje njengoba esehlikile umuntu waba inyama, kunento engekisakwazi ukuthi yenzeke. Ngamanye amazwi inyama njengoba umuntu eseyinyama akusakwazi ukuthi akwazi uku-accommodate umoya wami. Ngamanye amazwi umoya wami awusakwazi ukuthi ubuse ingunaphakade kumuntu. Akasho ukuthi kona umuntu ngiyakumphuca, kodwa ukuthi umoya wami uyabakhona umuntu, kodwa uyakuba khona isikhathi esithize, kodwa angeke umoya wami wahlala ingunaphakade kumuntu. Isizathu ingoba umuntu akaseyena umphefumulo lo ekade uyena, kodwa umuntu ngenxa yokhona useze waba inyama. Okusho ukuthi kuyakwazi ukwenzeka ukuthi umuntu kade ewumphefumulo but kushintshe kubonakala umuntu esenyama. Now uma-ke singena kwi-New Testament sithola seshiwo enye into ehlukile. Ngicela ukuqala ngoJohane chapter number 1 verse 12. Lithi iBhayibheli bonke-ke abamamukelayo wabanikeza amandla ukuba babe ngabantwana. Now
Sisintroducerwa intenze ukuthi kanti futhi kuyenzeka ukuthi umuntu ngoba uma umuntu kade esawumphefumulo ubengakwazi ukusezulwini kodwa ifa lakhe belisemhlabeni. Uma umuntu kade esayinyama ubengakwazi ukusezulwini kodwa ifa kade linikeziwe belisemhlabeni. But manje uma sefika indodana ifika isitshela ngokuthi ke manje khona into ezoshintsha. Into ezokwenzeka uma kuyisela umuntu ngenkathi ewa ensimini yasedeni wakade engumphefumulo kodwa manje njengoba kuzokwenziwa i-restoration asezukubuyisela umuntu ekubeni umphefumulo kodwa sizomnikeza nalokho ayengakwazanga ukuthola nasensimini yasedeni ukuthi manje kusezoba indodana kaNkulunkulu ongazange washiwo ku-Adamu ukuthi indodana kaNkulunkulu. But manje umuntu uzoba indodana kaNkulunkulu. But manje umuzwa ukuwodwa ukuthi mhlambe manje umuntu esazokwazi ukuthi abuse ngaphezulu komhlaba angadingi ngokusa inhlanzi angadingi ngokusa umhlaba kodwa adlulele kweliphezulu izulu. Ingabe lokho kwenzeka kanjani? Naw lithi iBhayibheli-ke wayesekhuluma nje uJesu into ekhuluma noNicodemus uthi-ke weNicodemus uma umuntu engazalwa kabusha naw akunakwenzeka ukuthi awubone umbuso kaNkulunkulu. Naw ukuze awubone umbuso kaNkulunkulu kubiza ukuthi azalwe kabusha. But naw kukhona-ke la sifunde khona elithi iBhayibheli-ke manje lokho okuzelwe inyama kuyinyama lokho okuzelwe ngomoya kumoya. Naw kukhona futhi la sifunde khona elithi iBhayibheli uNkulunkulu ungumoya. Oh, okay. Bese siphinda sibuyela ngemuva. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama. Kodwa-ke futhi lokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Bese lithi iBhayibheli uNkulunkulu uqobo lwakhe ungumoya. Now khona into enzakalayo manje uma sifunda uJohane chapter number 1 verse 12 lithi iBhayibheli bonke abamamukelayo abanikeza amandla ukuthi babe ngabantwana. And manje masifunda futhi iBhayibheli lithi iBhayibheli uNkulunkulu ungumoya. Na umbuzo-ke mhlawumbe uwodwa ukuthi uNkulunkulu usizala kanjani ukuthi sibe ngabantwana bakhe? Then i-answer siphinde sinikeze uNkulunkulu ungumoya and lokho okuzelwe ngumoya kuba ngumoya. Na uma lithi iBhayibheli lokho okuzelwe ngumoya sesiqalisa amaphansi manje ukuthi uGenesis sithole umuntu ongumphefumulo. Chapter 6 samthola umuntu enyama. But mesifika uNew Testament umuntu akasabi umphefumulo futhi umuntu akasabi inyama kodwa umuntu useba umoya ngoba lokho okuzelwe uNkulunkulu ungumoya. Ngamanye amazwi lokho okuzelwe uNkulunkulu kufuza yena akubi inyama futhi akubi umphefumulo kodwa yena umuntu uqobo lwakhe usanawo umphefumulo futhi umuntu uqobo lwakhe usanayo inyama kodwa manje sekhona into eshiftile. Into eshiftile ukuthi umphefumulo akakwazi ukuthi abuse phezulu ubusala phakathi inyama akakwazi ukuthi abuse phezulu ubusala phakathi but ukuze abuse umuntu noma ukuze umuntu azodla ifa likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu into ayifunayo njengoba ethi sibe ngabantwana akalindele ukuthi sigcine bebe ngabantwana but khona into uNkulunkulu ayifunayo elithi iBhayibheli lisho nemvelo uqobo lwayo ilindele ukuthi kwembulwe amadodana. Nakusho ukuthi uNkulunkulu into ayilindele ulindele amadodana and amadodana anjani? Amadodana angumoya njengalokhu yena engumoya. Okusho ukuthi manje inature yomuntu iyashintsha ingabisaba umphefumulo. Inature yomuntu iyashintsha ingabisaba inyama but inature yakhe elindelekile phambi kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ungumoya and lokho okuzelwe ngumoya ungumoya. Na okusho ukuthi uma sizalwa nguNkulunkulu asiyo inyama kodwa siba umoya.
Now, asike sibheke uthi uNkulunkulu ngumoya. Lokho kuzelwe umoya kungumoya. Na uma lithi kungumoya liveza uthatha ama characteristics ngalowo mzali ukuthi uma engumoya kumele nalokho akuzalayo kube ngamanye amazwi uNkulunkulu uwenza ukuthi lokho ayikho akudlulisele intodaneni ngoba uzala indodana engumoya kanti naye futhi ungumoya. Nabo kusho ukuthi uthathe uqobo lwakhe ngoba yena ungumoya na wasizala ngaleyo mbewu yakhe yokuthi ungubani ungumoya, then automatically kwanathi sase siba ngumoya. Now lokho okuzele uNkulunkulu kungumoya okusho ukuthi kahle kahle umuntu esimdingayo noma umuntu okhona laphakathi othiwa umntwana kaNkulunkulu noma uthiwa indodana kaNkulunkulu yilo ongumoya. Na akasiye inyama but ungumoya. Na akasiye umphefumulo kodwa ungumoya. Ngoba lokho uNkulunkulu ayikho yilokho akuzalayo. Na uNkulunkulu akwazi ukuzala angeyikho. Kodwa udinga uJesu ethi mina noBaba simunye ngoba lokho baba yikho ilokho engiyikho. Ethi uma ukwazi ukubona indodana uzokwazi ukumbona uBaba ngoba uBaba njengoba engumoya ukhiphela uqobo lwakhe kukini. So uze wena mawubona mina ubona uBaba ngoba mina noBaba simunye. Ngamanye amazwi uma ubone mina ukwazile ukumbona yena. Kanjani ngoba uNkulunkulu ngumoya and lokho akuzalayo uzala umoya. Amen. Na okusho ukuthi uNkulunkulu uma ebheke emhlabeni uzibuka yena ngoba uzalile and na ibhlungu lento ngoba lithi bapheli siba abantwana but kahle kahle kodwa silindeleke ezulwini ufika singamadodana. Na asilindelekile ugcina singabantwana kodwa silindeleke ufike ezulwini singamadodana already ukuthi athathe ifa ngoba ifa likwazi ukunikeza ingane kodwa ifa linikezwa amadodana. Na njengoba siyezulwini asilindelekile ukufika singabantwana kodwa uNkulunkulu ulindele amadodana ngoba azodla ifa. So ifa linikezwa abantwana. Nalathi iBhayibheli mawukuthi noma bethiwa indodana iyinkosi kodwa mawukuthi usayingane ifa layo lina lithathwa isebenzi ngoba isebenzi siba sikhulu ngaphezulu kwayo. Na ngamanye amazwi usho ukuthi uma sigcina singabantwana sizoba ngaphansi kwezisebenzi. Na izisebenzi okuyingelosi but uNkulunkulu ulindele ukuthi sikhule. Yebo sizaliwe saba ngabantwana but asilindelekile ukuhlala ebuntwaneni. But silindele ukuthi sikhule sibe ngamadodana kaNkulunkulu. Njengalokho engumoya so nathi singumoya ngoba silokho ayikho. Na njengoba enjalo ezulwini sinjalo thina emhlabeni. So njengoba enjalo ezulwini sinjalo emhlabeni asilindelekile ukuthi siye ezulwini ukuze vele umunjalo bethu kodwa kumele sifane naye yeyela phezulu sifika sisemhlabeni. Ngamanye amazwi uma ubuka mawufuna ukubona uNkulunkulu noma ufuna ukubona uJesu but kumele ubuke mina ngoba njengoba enjalo uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu na ezinye izinto awukwazi ukuyithola uma umntwana kaNkulunkulu but uNkulunkulu ulindele amadodana azodlala. Hayi bantwana ingakho kuthiwa sihlale silindile senze sure ukuthi sifinyelele ekutheni sisuke ifa. Namhlanje singayibheka kancane lento yokuba umntwana ukuthi umntwana uyahlupha ngoba umntwana akanawo ama-responsibility. Umntwana ulindele kubobaba umenzela inkinga. Makhona efuna uyakhala kandawo noma yikho kodwa uma ekhala ufuna leyo nto ayifuna ibe khona because ungumntwana
and umntwana kunala ungekwazi ukumthuma khona ngoba ungumntwana. But uNkulunkulu akalindele abantu abazomhlupha, abantu abangabantwana. Nawukhumbule ngenkathi usawumntwana ukukhala manje uNkulunkulu ayenze into. Kodwa ithe usukhulu uba indodana yathi ukukhala ubona into ingenzeki. Ukuze kube ngathi mhlambe sekukhona into eyokhona ukukhetha phakathi kwabazalwane. Ngathi uNkulunkulu khona sebathanda ngoba uyashesha baphela. Kanti inkinga ukuthi ngibona abasangabantwana. So umntwana kumele ekhala unikeze noma yini. Ngoba akwazi ukubona ukuthi la ekhaya kukho lokho. So mekhala uyanikezwa. Kodwa wena uma usukhulile ngoba indodana kunezinto ongayinikezwa. Now again, uma usuyindodana ekhaya kini awukwazi ukulindela ukuthi utshele ukuthi wenzeni. Kanti usayingane bekumele uthulwe. Hamba esitolo, hamba wenza ukuthi ngoba awukwazi ukuqabangela wena ukuthi esiphi ishodayo. But uNkulunkulu ulindela amadodana azoba responsible for umbuso. Ngoba lo mbuso athi nibe responsible for wona asiwona umbuso wakhe kodwa umbuso wenu. Lo wena othi ulindele ukudla ifa lona leli futhi ongalinakekeli. Ngoba lona leli ifa othi lolidla yilo lona leli la ongalinakekeli. UNkulunkulu unemosi one kanti somntwana ukuthunywa. Umuzi uNkulunkulu ethi sibalibani hamba wenza ukuthi wahambe uyokwenza. Umuzi uNkulunkulu ukuthi i-relationship yakho na i-tight. But once wakhula uyaqala manje abona ukuthi uyakwazi ukucabanga ukuthi lapha ngcolile kumele uclean. Because you are now a son. Then you need to take responsibilities. Njengendodana akumele sitshele ingane siphinde futhi sitshele ngusumdala. But once wakhula akubonakale the wenza ngayo ukuthi awufani ngelo baba asho kodwa uyabona ukuthi hayi baba khona ukushoda yena bengeke ngilungise lokho indaba ingoba ukhababa kungokaJesu and okaJesu kungokwakho. So uma wenza lokho awenzela umuntu kodwa wenzela wena ngoba yifa lakho. So bonke umlungisayo ulungisela wena noma uyeka bonakala uyeka noma bonke uyeka ifa lakho. Only free God. But amadodana anama-responsibility. Amadodana aba-active. Amele azatshela ukuthi kumele enzeni. Kodwa ayabona ukuthi manje kushoda ukuthi la ekhaya. uNkulunkulu ngumoya. Wonke umzimba ngumoya. Kungumoya. Wonke umzimba ngumoya kungumoya. Uma uyindodana kaNkulunkulu ngeke uthokozele ukubona elinye ibandla liwe. Because uyifa lakho. Ngeke uthokozele. Unalokho wena okhalayo. Ngeke uthokozele ukubona umzalwane elimali. Ngoba yifa lakho. Mekshaya kanye bengasishaya kwewena. So inkosi Jesu ngoba Yesu ezulwini emhlabeni yena understand ukuthi yifa lami. So kumele ngiyidele ngoba kushayele mina kodwa ifa lami. So nathi ke silindelekile ukuthi uma ukuthi sisingamadodana kaNkulunkulu kubonakala ngalokho ukuthi yonke into kaBaba isentakazele ngoba kuyifa lethu asikwenzele ukuthi sibongwe ngoba yifa lethu sinakekele ngokwethu. So ayikho into engakuthokozisa ngokubona umsebenzi kaNkulunkulu uma but nalokho lapho ukukhala khona. Ingakwazi indawo ukuthi uze kusho ukuthi yenza ukuthi kodwa uyabona njengendodana ukuthi nakho kunesikhala njengendodana kumele ngalindela ngilungise indaba yifa lami. I am the son of God. I am born by God. I am born from above. Njengoba njalo baba angithanda. So lokho ayikho ilokho kumele ngibe yikho. Now lithi iBhayibheli ke sizelwe ngezwi. Uma kuthi now izwi uChrist uJesu. And lithi iBhayibheli sizelwe ngayo. And alikwazi ukuthi izwi lingazali izwi. Kodwa okusho ukuthi uma sithi sizelwe ngezwi
kusho ukuthi izwi likhiqiza izwi. Ngoba izwi alikwazi ukungazala ukuyo. Kodwa uma ukuthi uzelwe ngezwi, imbewu yobudoda, okusho ukuthi ukhiqiza lokho ulizwe ayikho. Ngoba uzelwe ngalo. Ukuze kube ufakazi bokuthi uma umile sithi lona ufana noJesu. Indaba ingoba sibona ukuthi lo muntu ngempela ukhiqiza lokho ayikho. So uma umoya ukwazi ukuzala umoya kusho ukuthi nezwi lizala izwi. Now let's see in Matthew chapter number 6 verse 6. Now, lithi iBhayibheli the uPetro waphendula umbuzo onzima. Waphendula umbuzo onzima wokuthi uKristu Jesu ngubani. Ngoba abanye bebembona yena indodana kaMaria nekaJosefa. But yena mayifuna ukuthi cha. Akasho ukuthi uJesu. Kodwa uthi unguKristu. Indodana kaMaria. Then khona-ke into enzakalayo ngoba uJesu ulizwi. Now the moment umbuka ngoba ukuzuzana ngezwi awukwazi ukuzama ngezwi awukwazi ukuzama ngento okude nayo. But omele uPetro akwazi ukuthi ithi mebuka uJesu uma ebuka izwi akwazi ukubona ukuthi ungubani uKristu Jesu. Then ngenkathi kwenzeka lokho ebuka uJesu akwazi ukuqonda ukuthi uJesu ngubani. Kanti ngenkathi eyibuka yena ngenkathi ebuka uJesu uyilapho khona kuvela uqobo lwakhe. Kuzwakala uJesu esethi ngenxa yokuthi ukwazi ukubuka mina engikwazi ukudiscover ukuthi mina ngingubani. Now lokho ubonile usuzoba yikho. Ngoba manje uzalwa ngalokho engiyikho. Wathi lokho ubonile. Now this time uPetro yathi bembuka wambona yinje. Yathi bembuka wambona yinje. Immediately uma embuka embone yinje wasephendula uJesu. Wathi ngoba uyakwazi ukubona. Now lokho ubonayo manje uzoreflecta kubuyele kuwe. Ngoba manje uzozalwa yilokho ubonileyo. Now njengoba ke mina ungikwazile ukubona ukuthi ngingubani. Now manje kanawe-ke because the moment ukwazi ukuqonda ukuthi umoya ungubani uzokwazi ukuqonda ukuthi wena ungubani. Ngoba lokho kusele umoya ungumoya. Namoba ukuthi ngiyahluleka ukuthola ukuthi ngingubani. Kodwa awuthole abantu ukuthi yena ungubani. Ngoba njengoba enjalo nathi sinjalo. So Petro membuka uJesu wangagcina indodana kaMaria ngoba inyama. Kodwa wadlula wangena kumoya. Na uma efika kumoya wabona idwala. Kwasethiwa okay. Now Petro lokho ubonile asibone wenyama ngoba inyama izala inyama. Ukube uyinyama wena uzokwazi ukubona inyama phela. Ngoba baningi abangibonayo ngenxa ukuthi bayinyama bagcina bebona inyama. Now the moment uJesu umbone inyama there is what you will be. Ngoba uba yilokho ombone. Wena Petro manje. Wena Petro manje. Ulokho akwenzekanga. Ngoba inyama ngeke ikwazi ukumenzela. Ngoba bazi inyama bayifa. Kodwa Petro ngathi usugraduate. Ngathi usukwazi ukubona nalokho abanye abantu abangakubona. Kodwa manje ngenxa ukuthi ubonile lokho ubonile ke Petro nami ngithulile. Ngoba njengalokho nginjalo nawe uzoba njalo. So Petro lo wayebonile. Idwala. Now ngenkathi idwala ulibuka
ngenkathi idwala lembuleka kubo na immediately kwawena uba yini ithi mesibona sithi kwenze njani wangashayeka inkinga ngibuka idwala manje sengibuke idwala kakhulu ngaze ngagcina kwanami sengiyini ngoba uma ubuka izwi nawe uzala ngaleyo mpilo izwi lizala izwi so umoya uzala umoya so uma ubuka idwala nakudepende ukuthi wena uJesu ufuna ukumazi nakweliphi isayidi ngoba uma ufuna umazi esayidini elilodwa uzobeke lo sayidi elilodwa kodwa kwangathi ungafuna umazi ufuna umazi ungadeli lokho osubonile kodwa uthi nalokho engingakwazi but ngifisa ukwazi ngoba the more wembula kimi yila ngiba yikho ukuthi Petro kwawena manje kwawena Petro ngenxa ukujubule lokho engiyikho shit manje and uJesu usekhombisa uPetro ukuthi lokho kubonile kunamandla kakhulu uthi ngisho nama-haters njengoba mina Jesu kimi engakwazi ukumelana naye so ngoba ngizala nalo kubelekile nawe-ke manje usuzokwazi ukuthi ube namandla ukuthi momile amasango haters angabi namandla ngoba manje lokho engiyikho yilokho enginikeza wona ngamanye amazwi ngizala ngale mpilo engiyikho sibuka nje idwala ukuthi kwangathi namandla umoya kwangathi namandla uvikeleka kwangathi namandla kuma abengasilekelela kakhulu ukuthi sihambe nawo isikhathi eside uma sizofocus ethenini simthole kwaleli qobo lwakhe ukuze lokho ayikho sikwazi ukuba yikho ukuthi lokho ayikho ezulwini sikwazi ukuba yikho emhlabeni lokho awusebenza konzima and ubaba ezulwini ulindile futhi ulinda amadodana bathi umbuzo uthi uyengane yini noma indodana uNkulunkulu ulindile indodana angesiyo inyanga angesiyo umphefumulo but spirit ukuthi mesimbuka yena sikwazi ukubona ngoba unjengesibuko lapho la besibona yena sibona ukuthi ngoba njengoba enjalo nathi sinjalo njengoba enjalo nathi sinjalo ngabe umoya yini lokunyama kodwa laba baseka ngomoya bangomoya ukuthi iBhayibheli baphephetha la bethanda khona ngoba njengomoya uyaluzwa nje udumo lwabo kodwa uma ungasukuthi uzama ukuthola ukuthi uphuma ngokwazi kodwa ngoba uyezwa umsindi ukuthi kunomoya kodwa meka sengithi awubheke ukuthi uphuma awazi ukuthi uphuma besithi inkosi banjalo labaseke umoya ngoba babumoya sizozama ukukushisa ukuthi uphuma basingakhoni ngoba njengoba enjalo yena njengoba namanje besafuna umazi ukuthi unjani so nawe kuba njalo ngoba ulokho ayikho nathi sikho lokho ayikho so lokho ukuthi umfundi iBhayibheli umthole yikho usokuthola wena mowazi yena bazi ilula ke lento vele ungalokho ufuna ukwazi wena kodwa ufuna ukwazi ngoba ngoba wazi uzokusuzazi